Ngihamba mali. Hawu mfowethu. Ngihamba lewinayo mina. Ewinile mfowethu singena ngaphansi kwayo. Yebo. Wawina nje umuntu noma ngibani sithi ho. Kulo sowinile. Yebo. Asithathe ngokufuna noma ngani. Yeah. Thatha ngokomkhonto. Hayi ngiyakuzwa baba. Umkhonto uthini? Yebo. Ngoba labantu bamela umkhonto la. Awuthi ngiveze amashongo lokuba takuqashisa. Hayi mina sengiwinayo. Yebo. Ngihamba ne-team ewinayo. Hayi edliwe. Edliwayo nkosi yami soyibona ngelinye ilanga. Hayi sizoyibona after 5 years. Yes, ngelinye Mhlawumbe ilanga. kuthola elinye ithuba. Yebo. Laba abancane futhi bakahle ngakunya ngathi sesibhekana. Ezami. Mfowashiba, ngeke ngushiye. Ngeke ngushiye Mfowashiba. Ngeke ngushiye Mfowashiba, ngeke ngushiye futhi. Hawu, mfowethu Mancinza. Hayi vele le Ele tshebe yakho mfowethu. manje ikhula kancane ngiyadilizela. Anguveze namabhanana akho. Ndovota ekugcineni. Yeah. Number 1. Oh.